Amen. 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 Ngiyakhetha unyazi lwezulu. Amen. Ngiyaqhaqhazela sengishaya uvalo lokuthi konje ukulahlwa into encane bengisaba ngicela ukusukuma ngisaba ngoba ngangihambe nobaba nami ngineqiniso lokuthi mhlawumbe bayovuka kuqala ebese mhlawumbe besikhumbuza ngoshembe. Amen. Kodwa ngase ngiyakhumbula ukuthi konje nami ngafika ngedwa la ekhaya. Mhlambe nawe uma ungakhumbula ukuthi wafika wedwa la ekhaya, mhlambe bengangcono abantwana basezulwini ngibe nenhlanhla lokuba phambi komnikazi wezinto zonke unyazi lwezulu. Amen. Okuye kube yivela kancane nokuye kucinga inhliziyo yomuntu ukuthi konje eyakhe nomunye ubeke kuphi. Kodwa sibone inhlanhla ezuzwa yizwe lamachunu, isizwe esibe nenhlanhla mhlawumbe eNazaretheni ungabunaka nje bonke, isizwe esibe nenhlanhla enkulu sokuthi sithi siphethwe inkosi yaso yesizwe. Kodwa sona sakwazi inkosi yesizwe yakwazi ukuqonda ukuthi akuyena umuntu lo. Ngisho ngenhlanhla bangcwele umfundisi obephethe inkonzo ekseni, umfundisi uMthembu bangcwele azange akakhulume ngelinye izwe, uke wakhuluma ngamachunu wonke, kiya ngamachunu wonke ezweni lakubo. Amen. Eveza ubukhulu bukaShembe ezweni lakubo behamachunu. Ngayibuka lento bayingcwele kanti iNazaretha asihleli nje kunesizwe sinenhlanhla kangaka. Cela uShembe susuvalo kimi ngixoxe indaba yakhe. Amen. Uthi umfundisi uthi ngikubona konke, uthi kodwa khona isikhathi la khona undaba ezitha akwazi ukuqonda khona ukuthi lo siphambi kwakhe kakuyena umuntu. Uthi amakhosi ayinikwezi ihlalo kuphuma ihlalo ngaphakathi ezulwini zokuhlalisa amakhosi, kodwa yena wafika wanqaba wathi mina ngikwazi ukuhlala nalomuntu esihlalweni ngoba yena akayena umuntu. Bengingemane bazali bethu, bengingemane bafowethu, bengemali bodadewethu sibone ukuthi akuyena umuntu lo. Uma ngempela besibona akuyena umuntu, besakhumbula ukuthi mhla sifika kuleli bandla wafika wedwa. Njengoba namhla usunabangani enikwazi ukushomana ngabo ngendaba kaShembe, usukwazi ukufonela nomuntu, nifonela izenqethu ukukhuluma, nikhuluma ngomuntu elahlangana naye esontweni. Njengoba usukwazi ukuhlukanisa ukuthi lona ukuthi nalona ukuthi, bengemani ukhumbula indaba yakho noShembe ukuthi inkosi wangilanda ezweni lakithi wathi nami inkosi angikwazi ukuhlukanisa into enhle ngayibona emhlabeni. Ngisho ngoba mina nawe zonke indaba sizaziwa yinawe. Mawune airtime nje wena noma mina mangine airtime funa mangufonela ngithi umbonile usibani bani. Hayi
laba vele ngesabenza lutho usho mina nawe efonini bengemane sikhumbule nje indaba yodwa ukuthi sathi masilandwa emasona kithi mina nawe so2 sikhumbule into eyodwa ukuthi uShembe wahlande sizobukisa ukuthi izulu emhlabeni likhona. Mana sasa kunabantu abadlula la bethi le ndawo kuyona indawo ngelinye ilanga bangayikhuluma le ndaba inkosikazi yangakithi eyagitsheliswa evenini iphethwe ngengubo kodwa yathi mayifika ebuhleni yakuze isengubeni lele yakhala insizwa yakhala ukuthi hawu le ndoda ayisambamba umngami imthinteke nje ngesandla kodwa wathi waphela inyanga yodwa ngisekhaya ngamfica sewazi ukulima sephethisa lenkukhu ngoba wayinyathele ezulwini mina nawe sisayibona izulu onyazini. Ngikhuluma nami Nazareth ngisikhuluma nami mhlawumbe ngizokhela mina kodwa bengithi asikhumbuzane ngoba into engiyibone lapha ya Nazareth angazi mhlawumbe nginaka ngokuhlukile yini uyabona Nazareth siyihamba emhlangano kodwa uShembe uyamuzwa uma ekhululeke emoyeni ekhuluma nathi ukuthi uShembe uphelele lapha. uShembe ngimzwe ekhuluma epulpit ukuthi ukujabulela kubasemsinga abantu basemsinga bamphathe kahle besingemane siphinde sibele leso sandla bangcwele sokugobezela uShembe simphathe kahle siye ukugxekana siye ukuhlebana siye izindaba esontweni ngoba kunje esontweni akusenzeki lutho nomunye usazi yena nje nomngani wakhe. Amen. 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 Bengifisa sikhumbule insizwa esafika nani ukuthi leli bandla kwakhulunywa nathi sifika khumuza lapha safika nabo uthanda sifika leli bandla wathi ungayilahli inkosikazi yakho noma ingakabhabhadiswa asekhona bafowethu laba nkosikazi safika nawe esontweni mshoba nani yama yikho ngisholi kwakuthanda sifika leli bandla wathi intombi ongena leli bandla uyayincenga usongena nayo la isekhona njengoba usufuna ukuhamba nawe yobhinkazana ayihambanga ngenxa yakho. Ngoba ngobuShembe Nazareth ubejabule ngesizwe samathungu kodwa ngasengiyakhumbula ukuthi kodwa uShembe bejabule kanje konje kwakuthiweni kimi mhla ngifike leli bandla usavuma yini njengoba sengine team nje usuthi mangabe engezanga ukuzodla nawe umngani ukuthi lo nidlala ngalo langa leyo nihlebe ngalo ngekho sisakhona khabo Shembe bangcwele ukuthi mangezanga lo endwele uphatha ukudla okumnandi nithi vele ubona ngathi yamncenga lo kudla kwakhe kanti ubani uthi edla lendawonye umfundisi wakudla abangcwele waze wafika wakhuluma ngendaba yobuNazaretha endaweni yasemsinga khuluma ngezwe nenhlanhla undaba ezithi akavala khona ukusebenza ngeSabatha. Amen. Ngikhuluma ngendawo Nazaretha wakhomba umfula ngezansi wathi la bekunedamu abantu sebekhohliwe ukuthi izimpi emaqhulwini zaqeda uShembe sebekhohliwe bona labo bantu njengoba nami nawo sesikhohliwe nje la ekhaya njengoba nami nawo sesikhohliwe nje nabo basebekhohliwe ukuthi yonke into abayiphiwe emaqhulwini bayiphiwe uShembe basebethi hayi Nazaretha ngizosiqedela imfuyo yethu angayisawathola amanzi la ngakho ke ningawasebenzisi amanzi uShembe uNkulunkulu. Amen. Ayisiyavuma Nazaretha nenhliziyo yonyazi isekhona ngimnawe ayisiyavuma ayisanda amazi adalanda ngayo ngokhela uThixo bathe kuphela nganyanga zingaki avana ashela wona amanzi enkomo bebenqabela kubani
Isavuma neyami namhliziyo yokuthi sibe la. Sisahleli kahle noma sewuza ngoba esontweni senimemene nomngane wakho ukuthi asahambe mfowethu siyobezwa namhlanje bathi. Ngicela ukukhumbuza into eyodwa ukuthi mina nawe sazana ngoba kunonyazi. Amen. Indaba yami nawe siyaziyo ufuna ngabe siyayixoxa yonyazi. Amen. Ukuthi mina nawe sazane nje usukushtubazana ingoba kwakunonyazi phakathi. Bengamane sisebenzela wona phakathi kwami nawe makunendaba ekhona. Njengoba usungazi ngale mina, njengoba mina sengikwazi ngale wena, bekuyikho wena ukusihlanganisa lokho. Ngisho ngoba uManazaretha kuba ngoshembu unyazi lwezulu obe lijabule lujabulela ukubaka phakathi kwesizwe samathulu. Amen. Ngikhuluma ngalo ndaba nje mananqwela. Ulushambu yawuza umoya wabantu uma bemsebenzele bejabule bemsebenzele zongena ezweni kubo uyawuzwa. Uma kuzothi uyithempele kusemakhaya. Hayi benganikezwa ngamla ngedwa. Bakhona abafowethu bancane. Kodwa uManazaretha ayingixole indaba eyodwa uthi umfoka kaMchunu silapha. Silapha. Angazi nami ngisho ilolanga lelo ongangithunyiwe wasengima lapha. Waseyixoxa le ndaba. Kodwa mhlawumbe wayeyovusela mina ngoshembu ushembu ubani. Uthi mfowethu ukwenza isimanga emndeni wakithi. Uthi shembe ukwazi bona senkinga. Umfowethu oweyisikila mkhuba weManazaretha ake ngikhumbuzile yodwa njengoba sisazana nangalisha. Ngikhumbuzile yodwa ukuthi mina nawe njengoba sisazana unyazi phakathi. Amen. Sengiyabuza uma usukwazi ukungiphonsa ngamazwi usukusephi. Angithi mina nawe ukuthi siyazana nje. Ukuthi siyazana nje khanyi, ukuthi siyazana nje khanyi bengesazana mfowethu. Kunonyazi phakathi. Uma usungiphonsa sasiphonsana ngamagama solokuphi yona. Uma mina nawe sisalirecognize njengoThixo. Hayi bangcwele ngiyafisa. Ngifisa umoya kaShembu uhlale nathi. Amen. Ngiyafisa bangcwele nobani namhlanje akathi noma ngaba ngimbonanga ngomngane wami kodwa angikwazi ukuenjoya inkonzo yonyazi. Ngoba uma ngabe inkonzo yonyazi wena usuyi-enjoya ngoba kunomngane wakho inkinga leyo. Inkinga enkulu phela inkinga lapho ngoba wena usazi la wafika kanjani. Ngenhlanhla ke angifikanga ngigula. Ngile uhlanganyana angisho wafika ngenhlanhlanyana angifikanga ngigula. Ngiye ngibe novalo ukuthi hawu Shembu kodwa ngenzeka ungisebenzise ebese uyangilahla. Ukukhuluma umfundisi ungeme ebuhleni uManazaretha. Wathi uma uManazaretha ezoba ndawonye ecelisa umuntu uyakuboniswa. Bengemane senginovalo ngicela ukusho lokho. Nginovalo ukuthi konje mangahamba namhlanje emhlabeni akhona uManazaretha usheba azothi Shembu uwakwenza ukuthi sathi umkhumbule. Noma uthi awuhambile lo ngisho kimi nawe sobabili ke bompesa icebo wakho phela mina nawe sobabili phela njengoba sesikwazi ukugxilana sesikwazi ukuhlebana isekhona yini umoya kaShembu phakathi kwethu. Ilenzizo omkhulu ithi uShembu esamthanda umfowethu kodwa emthande ezinto ezingekho zinhle uthi wasefika isikhathi sokuthi akangaphili wayesesho ukuhamba emhlabeni. Ithi ayisifika indoda emzalayo ebangcanye nibongela eninini abafowethu enzalwa uManazaretha futhi nibuye nina libe ngamaNazaretha. Amen. Ngoba uma uthi ayibuka lento ayithandeki. Lensizwa yakaMkhulu ezalayo lensizwa yakaMkhulu ithi kanjalo ubeyilisa mayithi fana mawusela amafutha uwasebenzisa uzophila. Lensizwa yathi hawu baba udlala ngami ufaselina lo. Ithi ngaliya ilanga ithe uyise sayigada. Manazaretha siyeza lo sikhathi. Siyeza kimi nawe sesigadwa. Sowugadwa ukuthi awuzimoshile yini. Siyeza lo sikhathi. Njengoba sidlala nje sesazana kakhulu engabe sazi kakhulu indaba kaShembu engabe ngathi sobabili basihleli singani masixoxa sixoxe ngonyazi uNkulunkulu balo sivuselelane. Amen. Safuma uManazaretha sivuselelane.
Noba ama-minute esinawo awokuthi ayumzwile namhlanje. Insizwa sebehleli belela unsizwa ngapha idwese banjwa isithongwana ubaba ngapha umnyango uvaliwe. Ukhiye umnyango uthi abantambama ukhiye umnyango uthi wasizwa isikhiye emnyango siwa siphusha siqatha phansi. Uthi wayelivusa kancane ikhanda wathi uyabheka emnyango wabona ukuthi ukhiya usekho emnyango nawe uyaphansi. Pho uyagula ngakwaze wasekuvuka phansi wathi yambheka uyisu lele. Uthi ngaba nisimanga uthi wangena isigqoko ngebhobo kakhiye yafika igqobo sabe emoyeni simnyama. Hey Nazaretha bemngane kubelelo ndaba kubelelo ndaba. Uthi ngase ngiyalivusa kancane ikhanda ngifuna ukubuka lento. Uthi wangena iqathu lezi eyibovana sangena izinto ezishanayo sathi qatha phansi kube lembhobo kakhiye isekhona yini Nazaretha lento phakathi kwami nawe ngiyayibuzela nje bangcwele. Ngibuza ngoba mina nawe sayalwa sibe kuleli bandla wathiwa kudakwa kuleli bandla. Ngibuza ngoba mina nawe sayalwa wathiwa kujolwa kuleli bandla. Ngibuza ngoba mina nawe sayalwa wathiwa kusasondwa kuleli bandla. Samba kanjalo. Ngibuza ngoba mina nawe hayi ithi lensizwa ithi wahamba ikwangena omhlophe umjiyo uthi wangena isudu emnyama ithi kwasangena umjivo omhlophe uthi kwasekuphelele kowumuntu uthi wayesengena uMnazaretha uswazi lakithi ebuhleni manje uthi uyazi unesondela unazalifika lifika phezu kwakhe ethi hawu mntanami uyihlo uyakuzama uzameki uthi namhlanje ke kufika mina alande kuya amafutha ngizokuphilisa. Nazaretha bebengemane kuyile ndaba ephakathi kwami nawe hayi lesikhona manje. Bebengemane kuyile ndaba bangcwele ngisho ngoba ushembe Nazaretha simuzwe ejabule emzini wasesimangalisweni. Amen. Lezi inhliziyo ezimbi ngoba sayalwa ngazo sifike leli bandla wathi umuthi awuphathwa. Nazaretha wathi umuthi awuphathwa. Ngempela siwuphathe. Ngibala mina buza kimi bangcwele. Uthi ngempela nguphathi ngempela ngoba safika kuleli bandla satshelwa. Kanti siphi insizwa eziyothi Shembe wathi umuthi ningawuphathi awukwazi ukungibulala. Siphi insizwa ezizothi Shembe wathi isibhamu singasiphathi asikwazi ukungibulala. Siphi izinsizwa bangcwele siphi insizwa eziyoma zithi bafowethu wathi Shembe kujolwa wathi ngibona ngizongeke ngife ngokujola. Hayi bangcwele elukuma Nkosi bose nikusule. Amen.